South Africa, South Africa nama-Afrika nje ewonkana, isizwe sonke sife olwembiza ngokudlula umntwana waphinda angena insika iwile, udondolo kaZulu luwile. Uma kuwa insika kunokuthi uphahla lwele ngaphakathi, kunzima ukufuza indlu ewele ngaphakathi. Sesothembela khona enyangeni ukuthi unyezi uyosikhanyisela, kodwa uwodwa angeke usilekelele kulomnyama ongenafu esikuwona. Singasebenza nezinkanyezi zezulu. Zulu omhle kakhulu, nina bakaMalandela. Cha, impi uyilwile umntwana esikhathini sakhe, ulwile, ulwile, sibonile elwela umuntu omnyama, wakha izikhungo zokufunda zemfundo, ngoba imfundo besichazelwe ukuthi iyona eyosikhulula emaketangweni. Uyilwile impi yokungafundi komuntu omnyama, wayilwa impi ebambisene nabanye osopolitiki empini yokucindezeleka komuntu omnyama ecindezelwa uhulumeni wabamhlophe. Bayilwa leyo mpi, ubekhona sibungaza ukuthola inkululeko. Kwadlula lapha, kugcinanga lapho, kwazothi ke sesingapha ke manje sesithi sikhululekile, impi yobubha nokuhlupheka wayilwa bebambisene nabanye bebambisene nabo. Njengamanje impi esele kuyona Shenge sokwalisa oshiye kuyona impi engajwayelekile, la khona esibona umuntu wesilisa ebulala umuntu wesifazane, la sibona khona umuntu wesifazane ebulala indoda, la sibona khona umuntu wesilisa ehlukumeza noma enukubeza ingane, la sibona khona umuntu wesifazane enukubeza ingane, la sibona khona ingane ihlukumeza umuntu omdala. Iyona mpi enishiya nayo, iyona mpi oshiya nayo. Siyafisa ekuhambeni kwakho umoya wakho ungene emadodeni anomgogodla oqinile, amadoda angadayisi, angeke adayise ngobuzibulo bawo. Isimo esikusona sidinga amadoda aqotho, sidinga amadoda angempela. Siyethemba ukuthi ukuhamba kwakho umoya uzongena kwabanye, kube khona amadoda azosihola ngeqiniso. Yimpi le eSouth Africa, kugobhoza igazi, yizwe legazi la khona imindeni ingabhekani, la khona imishado ibhidlika ukubhidlika kwayo, kodwa kube gobhoza igazi. Kungakhona ukuthi umuntu uthi ngikhathele ukuhlala la, athathe impahla zakhe ahambe, kodwa kube ukuthi umuntu ufuna ukuphuma ngebhokisi noma ufuna ukukhipha omunye ngebhokisi. Shenge, ushiye empini, sisempini, sisempini. Njengoba uhamba kukhona wena oyokusho kobabamkhulu bakho nakwamanye amaqhawe obukade uyibambe nawo, uyofika uchaze thina lifa ngathi thina lifele ezandleni zethu izwe. Ithini edlwengula iy'ngane, ithini esinquma omama, ithini esithengwa ngomama siyobulala amadoda, kodwa sithi singamadoda. Yikho ngithi Shenge sisempini. Ize lento Shenge inikezwe igama elimnandi, kuthiwa gender based violence. La mina ngibona khona udlame olungadingile ukuthi lolu dlame silokhu sikhombana ngeminwe ukuthi usibani bani wenza ukuthi, usibani bani wenza ukuthi, befuna kuliwe nodlame njengoba nani nabumbana. Nalwa nokucindezeleka komuntu omnyama. Sakhululeka emabhunwini. Mase sisodwa ngoba sesiqedana sodwa siyaqothana. South Africa. South Africa. Sidinga amadoda. Isikhathi lesi sokuthi ngabe sikuyabunjwana manje sibe munye. Silwe nobubha, silwe nehlava ehlukanise isizwe phakathi. Isizwe sihlukene, sihlukene phakathi ngoba akukhulunywa iqiniso. Kukhulunywa amanga nje. La khona umuntu uma ekhuluma ufuna ukuba muhle kolunye uhlangothi. Asikhulumi into ukuthi lento ayiphele. Ngineqiniso lokuthi awukwazi ukunqoba umuhlwa ungasitholile isiduli sokwalisa. Uhambe kahle, ndlela nhle. Emathongweni onke akini esizwe esipisholo esimnyama usixolisele, usixolisele ukuthi ngemuva ushiya amadoda antekenteke angakwazi ukuvikela izingane, angakwazi ukuvikela amakhosikazi, amakhosikazi angalethi imfudumalo ekhaya, kodwa amakhosikazi alethe iy'nkabi ekhaya ukuthi kuzonqunywa amadoda. Amadoda akha uzungu lokubulala abafazi babo. Indoda thatha ucelemba iyogawula unkosikazi. Ucelemba kwakungokuklabha iy'nkuni, imbazi yokuklabha iy'nkuni ukuze kubaswe la ekhaya bese kubekwa ibhodwe eziko, kodwa amadoda aseklabha abantu. Ingcindezi esinayo le Shenge, ukuhamba kwakho sengathi amadoda engavuleka amehlo, amadoda ebenomgogodla, amadoda amele iqiniso. Omama kube omama, abafazi kuba abafazi, iy'ngane kube ziy'ngane, engabikho umuntu ozocindezelwa. Ngashiya ukuthi usibani bani olethe lento, lento akuliwe nayo, ikhahlelwe wonke umuntu ukuthi ayikho yinhle, ayisisindawo. Dondolo lwesizwe luwile, dondolo kaZulu luwile, dondolo kaZulu luphephukile, insika iwile, uphahla luwele ngaphakathi. Kunzima ukufuza indlu ewele ngaphakathi. Ngiyabonga South Africa. Sokwalisa, Dlelanhle.